Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. Today I'm going to talk about symbolic dreams, but my focus will be based on lezi lwane ey'bizwa ngama-marine animals or ama-amphibian, ukuthi if ever uyibona ephupheni lakho zisho ukuthini. I won't touch them all, but ngizobala lento uthi ubhubha iselesele, ubhubha ufishi noma ubhubha umkhomo, ukuthi if ever ukubona ephupheni lakho kona kusuke kusho ukuthini. Sike siqale ngalento uthi ubhubha ubona iselesele. If ever kuyiselesele elilodwa, it refers to a pious person noma it shows that umuntu ongcwele, awukho harmful kwabanye abantu, but it's a different meaning if ever uthi sizowaphupha amasele asemaningi, they are in large group noma they are in large numbers. Lapho if ever uthi sizowaphupha amaselesele, they are in large numbers noma they are in majority, noma waphupha iqoqo maningi, lelo phupho lisho ilo i-punishment kuwena. Ungaba i-punishment such as a family case, noma uthi mhlampe wena umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane uke wayithola uthandana nomunye umuntu omude, noma wayithola uthathele omunye umuntu. So if ever uthi usuzoyiphupha ubona amaselesele amaningi, lelo phupho it refers to a punishment. In most cases kusuke kuyi-punishment yento osuke uyenze wena. For example, if like in short, if ever uthi uzophupha amaselesele emaningi, njengoba ngithi it refers to a punishment yento osuke uyenzele. Sometimes it could be ichitho oyithola but through into osuke uyenze wena. And then sidlule sekulento uthi uphupha ubona ufishi. If ever uthi uphupha ubona ufishi omkhulu noma baningi, they are in large numbers emanzini, babona baningi kakhulu, it refers to a wealthy noma it refers to gaining a woman noma gaining someone ebudlelwaneni bakho, umuntu ozoba usizo kuwena noma enizobambisana naye niqhube impilo. If ever uthi uzophupha nje ofish, they are in large numbers, iphupho lenhlanhla lelo, it shows good things noma it talks about good things in your life. It's a different meaning if ever uthi usuzophupha ufishi, mhlawumbe ubona uwodwa noma bancane ephupheni lakho. For example, ngiqale ngisho nje kanje, if ever ufish they are swimming in large group noma they are swimming in majority, noma babhuda bebaningi emanzini, chances of them to be attacked by lezi lwane ezama-predators ilo incane kakhulu. But if ever usubabona bebhukuda, they are walking in majority, in minority, noma babona behamba bebancane, chances of them being attacked by ilwane zama-predators iningi kakhulu. So now if ever uthi usuyawaphupha ufish ubona bebancane ephupheni lakho, it refers to stress noma it refers to depression. Lelo phupho lisuke lisho ukuthi moment ye-depression empilweni yakho, izinto nje azikhambeli kahle. It shows that you are depressed, so stand up and try to find healing about your emotions noma about your spirituality. And then iphupho lokugcinile lo phupha luthetha ubona umkhomo. If ever uthi umkhomo ilo fish omkhulu kakhulu kwabanye ofish, if ever uthi uphupha ubona umkhoma, lelo phupho lisho ukuthi there will be something ezokhoza ukuthi ugcine uyithola use-prison noma uyithola ususejele, but uzophuma. But leli phupho leli akukho right ukuliphupha, cause ukuya noma uyithola ungena ejele akuyona into right, iy'thupha zakho ingangcola, and if ever ubuya it could be difficult for you to work under the government unless lapho umuntu ohlaniphile, you are capable with your hands. Kungakho izinto oy'qalayo could become successful noma ungaba nje right. But if ever uphupha umkhomo, lelo phupho lisho ukuthi uzoyithola ungena ejele but uzophuma. Kuzoba ne-situation ezokufaka ejele, but at the end of the day uzophuma, you'll be released. Even though ungesilona-ke iphupho elihle. Today I was talking about amphibians and marine animals, but focus yami ikuma-symbolic dreams, okuyi-video ezalwa ile video engangayenza before, where I was talking about how you can interpret your own dreams. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.